Sanibonani. Ngithi angithathe leli thuba ngidlulise ukuphatheka kabi kwethu njengodokotela besintu. Kuye kusiphathe kabi ukuthi sibone nincoma nibonge izinto ezinhle ezinenzekele unyaka wonke. Kodwa akekho noyedwa okabonge isangoma sakhe simsizile. Ayekho noyedwa okabonge inyanga yakhe. Sicela ukuthi phela nathi nisibale kuma-social network. Umuntu noma efikile ezobona umama amhambayo, a-check-e in phela, check in kamakhosi. Noma senibhala futhi nincoma izinto ezinenzekele, nisincome phela nathi, nisho ukuthi #mysangoma is the best, #ngibonga inyanga yami, #umama engimhambayo is the best. Ngoba niphumelela nje, abanye benu baney'khundla ey'nkulu emsebenzini abanawo no-matric, niphumeleliswa imithi yethu. Abanye benu basemendweni nje, ingenxa yemigcabo yethu. Abanye benu bahleli banabafazi ngababili ngabathathu, bafika bekhala la kuthina benganawo ngisho induku evukayo, sabanika imvusanduku. Kodwa akekho kasincome. Ngicela nisizeke nisikhumbule nathi uma senincoma, nisi-recommend-e futhi kubangani benu, ngoba nathi phela ibhizinisi lesi esilenzayo. Hhayi indaba yo #icathulo ngiyithenge endaweni ethile, isho nokuthi #umendo ngawuthola kamama usibanibani. Ngiyabonga.